Ngibingelele kinonke bathandi bomculo kaMaskandi. Obingelelayo uBobo umfana weTiki. Ngizonethulela iCD ka2021 esihloko esithi Look at Me. Ngicela ke bafowethu ngikuqa ngawo mabili ngicela isupport kunina. Ngiyacela njengoba nihlale nenza. Nasemcimbini ithela wayeka ozobunga i27 sika November eDavidton emaphupheni. Amasidi kabo bayobetholakala lapho. Sondela ke uyobukela lo mcimbi zothwana sithi kaBobo ungalenzi iphutha. Lapho khona uyofike khona ubuke onke amaciko siyobe sinawo lapho eshiyelana inkundla. Kodwa nesithi kaBobo iyobe ikhona kuyobe kuyilanga layo ke yokuphuma. Uyezwani senginomuntu